or clear ukuthi bonke umuntu angizwe kahle. So ngicela ke ukubuyela kulo udaba engicela ukuthi ngikhulume ngalo. uIrvin kwakulesihlanu ekseni cause sasendlini iminyango yethu ibhekene kodwa nje inegephende kodwa ibhekene ngiyakwazi ukumuzwa kwesinye isikhathi umememeza ngimuzwe ekseni engimemeza kodwa futhi indlela ngimemeza ngayo ngiyeza ukuthi ayijwayelekile asho nje ukuthi kwensindiso futhi engamemezeli even phezulu and mina ngilo muntu uma ngike ngamuzwa nje sho igama lami ngigxuma ngaso leso sikhathi because cabanga ukuthi iconnection yethu indlela enkulu ngayo if nje memeza igama lami ngigxuma nje ngaso leso sikhathi ngiyobheka ukuthi ungibiza kwenzekeni hayi uma ngifika ekameleni ngithola ukuthi eish ulele eceleni kombhede phansi athi yazi ngicela ukuzama ukungiphakamisa ngizwa amandla ngingazi ukuthi anginawo nje ngithe ngiyasukuma ngiyaphuma la ekameleni uma nje ngiphakamisa inyawo ngithi ngiyehla embhedeni ngavele ngawa esayidini ngithi how okay ngibese ngithi hayi asizame uma ngithi ngimbamba isandla siyadonsana ngimuzwa ukuthi uyazama ukuqinisa ama muscles esandla uyangidonsa but umzimba uyekelele wonke awunamandla awudonsi asethi yena no hayi angizame ngifuna ukuzama ukuthi ngisukume ngiphinde ngimzame ukuthi ngithi ngiyamdonsa hayi but even nokuma nje ivoice yami athi yazi ngicela ukuzama ukungiphakamisa ngizwa amandla ngingazi ukuthi anginawo nje ngithe ngiyasukuma ngiyaphuma la ekameleni uma nje ngiphakamisa inyawo ngithi ngiyehla embhedeni ngavele ngawa esayidini ngithi how okay ngibese ngithi hayi asizame uma ngithi ngimbamba isandla siyadonsana ngimuzwa ukuthi uyazama ukuqinisa ama muscles esandla uyangidonsa but umzimba uyekelele wonke awunamandla awudonsi asethi yena no hayi angizame ngifuna ukuzama ukuthi ngisukume ngiphinde ngimzame ukuthi ngithi ngiyamdonsa hayi ngibona ukuthi hayi no umzimba wakhe uthambe kakhulu awunamandla at all hlanhla leyo ngisathi ngizama ukuthi ngimsukumisa kunokhe ubhuti uSipho okuyena osebenza osizayo efletini lethu bese ngivele nje cause bengingasakwazi nokuya eminyango ngimmemeza ukuthi hayi akangene hawu mengene uyabona ukuthi sisenkingeni la ngimcela ukuthi hayi ngicela ungisize la simphakamise simbuyisele kahle embhedeni hayi uma simphakamisa ke sikwazi ukuthi simbeke nje kahle embhedeni still kodwa esho ukuthi hayi amandla kawezwa wekho ngaleso sikhathi ubhuti Sipho afonele unkosikazi wakhe oyinesi ukuthi ucela phuthuma azosibonisa la ukuthi ngabe kwenzakalani umeshesha nje fika unkosikazi wakhe athola ukuthi no akanamandla ngempela abuze amaphilisi eBP yonke into iseduze because ube neBP ke amaphilisi ebewaphuza so ume wa check kulokhuzana athi no asimdlisa into encane bese siyamphuzisa bese silinda nje period elincane ukubona ukuthi uzoshintsha noma isimo sakhe sizohlala sifana no after simphuzisile sathi ukulinda kancane ayisibona ukuthi no amandla phansi kakhulu endawabuyi hayi ke bese thi ke no akufonela iambulance uma sathi sifonela iambulance kube ukusho ukuthi hayi ingazi ukuthi iambulance izodelay kufone ngenhlanhla kufona ubaba uNkosi uma efonela ucingo lika Irvin angamtholi kanti akaselisele phansi uma ngilicosha ngikwazi ukuliphendula bese ngimtshela isimo abesethi no ngcono khona engizokuzama ukuthi ngithole iambulance ezokwazi ukushesha ifike nangempela
wahlanganisa kwakhona i-ambulance efikayo within 15 minutes samphuthumisa esibhedlela. Uma sifika esibhedlela cause umulandwa yilawa i-ambulance le khona abakwenzayo kuwe ukuzama ukubamba isimo ukuthi uthi ufika kudokotela sebenalo ulwazi oluncane ukuthi kuletha umuntu okanjani and bekumele belindeleni ngaye. So uma sifika ngempela udokotela besekhona naye wase run ama-test emcheck-a senza ama-scan yonke into basola ukuthi no ushaywe i-minor stroke. Uma bethi-ke hhayi ushaywe i-minor stroke bathi hhayi uzo-admithwa esibhedlela. Hhayi simshiye-ke ngalelo langa to cut isitori sibe sincane. Hhayi sibuye ngakusasa ukuzombona. Uma ngifika ngibese ngiyocela uku-check-a i-report yakhe. Uma ngiyithola basho ukuthi onesi nayi report udokotela la ukhala ngokuthi thina sibamba i-BP kuye kanti umuntu kashukela as well, and yena ubengakwazi ukuthi unoshukela and akekho emndenini obesazi ukuthi umuntu kashukela, and basitshela ukuthi uyingozi because ushukela kumele ube around 5, uma usuku-10 usuyingozi kakhulu, usuyi-emergency. Then owakhe busuku-13 okusho ukuthi ubusudlule even kakhulu. Ingakho even amandla nje isimbona engenawe kanje ubese shaywe nje nawe ushukela kakhulu. Hayi ke bamsizeke bafaka ama-insulin yonke into ukuthi bezama ukwehlisa. To cut the short story futhi hayi ke adlula amalanga bayafika bazombona. Kodwa ke uma kufika abantu sekunento engiyiqaphelayo ukuthi izinkulumo zakhe zinakho ukuthi zingethuse ngandlela thize, ngoba ngazi ukuthi sekunezinto zezulu kakhulu nemkhuleko nokuthi ngimfonisele opastor abathize ingithuse kona lento ukuthi kodwa ngibuye ngiyitshela ukuthi nje hayi phela vele abantu abasuke benakho ukuthi basesimeni sokugula basuke beyidinga imkhuleko nezinye izinto, but kube nokunye izinto aloke ezikhuluma nami engibonayo ukuthi no ziyangisolisa ukuthi mhlambe ungibonisa ama-signs ukuthi angasahambe, kodwa ngibuye ngiloke ngiyiphushele emuva leyo nto ukuthi no mhlambe wenziwa ukuthi isimo sakhe since umuntu obambekile kuba naleyo nto mhlambe ukuthi sengiyitshela nokuthi ngoba umuntu ongakazala lesibhedlela o uthuswa nayiso manje ukuthi useyithole esewiki ngalendlela ukuthi ulele esibhedlela. Hayi qhubeka izinsuku ngithole ukuthi ngolesine uma sengiyombheka ngolesine ekseni ngiyakhona kube nemessage miss call bese ngiyibona inamba ukuthi 031 engibonayo ukuthi hayi mhlawumbe isibhedlela noma umuntu nje around kwi-office space eThekwini ongishayela ngale namba. So uma ngiyibona le namba hayi ngibuye ngiyitshela ukuthi hayi ngizoyifonela uma sengifika esibhedlela sengithe ukuhlala phansi. Hayi kungena imessage ibuya kusisi wami uSibusisiwe okuyena-ke naye bengisafisa ukuthi bengingazi noma unawo amandla okusukuma, kodwa nje bengicela azongimisa eduze ngoba nje ungisize kakhulu naye. Ngiyabona ukuthi kuloke kuvela igama lami kuphela kanti naye ube nesupport enkulu, and ngicabanga ukuthi uIrvin ubekudeserve ngempela ukuthi thina izingane zakhe noma abashana kuye simnike konke besingakwazi ukumnika kona, and naye ngiyazi njengoba elele ethule la ubejabule ngathi uma sibona izinto ebesizama ukuthi simsize ngazo. So uyena-ke usisi wami uSibusisiwe uyingane kuye because uzalwa umfowabo osewashona naye. So uyena-ke obesiza kakhulu nakule side lokufunza nokwenza ezinye izinto. So esimeni-ke sakhona kulesine sorry labe ngisakhona uma ngiye esibhedlela bangazisa ukuthi no sekune emergency esicela ukuthi siye direct office
likadokotela kuzomela siqale khona before siyombona egumbini lakhe. Uma sifika ke lapho sithola ukuthi ngempela sekunodokotela nje hayi no even noyedwa abambalwa. Besichazele ukuthi udokotela wengqondo lo udokotela walento nale ngokuhlukana nje. Bese besho ukuthi no, hence sicela ukuthi niqale nidlule kithi before niyombona la ekhona. Kune situation, kunesimo esesishintshile. Impilo yakhe siyazi ukuthi isonto lonke benikwazi ukukhuluma naye, bonke abantu bebefika esibhedlela umuntu nje obukeka ngazi ukuthi cause ngawo lesihlanu kwakusasitshela ukuthi angasaphume cause ubesezoqala enze ukubuya njalo ezo check up cause nje nathi besibona ukuthi impilo yakhe hayi iyalunga. So uma sifika ke basichazela odokotela ukuthi hayi ngawo ke nje exactly lesine after onesi bebemfida bemfunza bekhuluma naye kuvele nje kwanesimo sokuthi wa umuntu nje oba deep into sleep olalayo nje kodwa uyaphefumula uzwa yonke into kodwa nje babona ngazuthi isimo sakhe sesithe ukuthi ukubanzima and then sebewenzile ama scan abacabanga ukuthi ushaywe yi-stroke sesibili and lesi ke esibenzima kakhulu ke lesi asithole vele esesesibhedlela. So uma bethi uthola leso stroke sesibili sebesitshela ukuthi sesidamaje even lonke side lakhe la ka right ngakho ukusinda kwakhe sekusemkhulekweni sekuwukuthi nje bona bammonithe njengodokotela isimo sakhe ukuthi babone ukuthi mhlambe uzoyirecoverla yini yena because bathi kunale period umzimba la ukwazi ukuthi uyilwele wona uzama ukubuyela esimeni. So uma ke sekuleso simo sekuyilapho ke besho ukuthi sebeyasicela njengomndeni ukuthi sibe ku standby ukuthi if sithola noma ikholi nini sazi ukuthi sekungenzeka noma yini because bona sebekwenze konke abangakwazi ukuthi bakwenze ukumsiza. So okwamanje sebemmonitor nje isimo sakhe ukuthi bebone ukuthi umzimba uzokwazi ukuyirecover. Ngale kwalokho sesingambona but khona ke ukuya exsign mhlambe uma isimo sesinjalo okwangithusa ke ngabona ukuthi hayi uma manje sekuzoba namaphepha asayinwayo shuthi ngempela isimo sicritical kakhulu sinzima. So hayi uma sibuyela ke egumbini lakhe asimbona usalele njengazinsuku zonke kodwa kumehluko manje hayi akasa ucimezile uyaphefumula nje kuphela futhi akafakanga ioxygen lutho kodwa uyaphefumula. Siyabona ukuthi hayi usenawo umphefumulo kodwa isimo sesisibi ngoba thina akasasikwazi ukukhuluma nathi isimo esikanjalo. So nodokotela sebeshilo nje ukuthi indlela edamejeke ngayo ingqondo kwilokhuza yesibili if kwenzekile wa recover uzoqala njengengane encane ukufunda amagama ukufunda ukuhamba ukufunda ukusebenzisa izandla ukufunda ukwenza izinto. So uma sekuleso simo kwanalokho ukuthi hayi sekunzima ngempela and odokotela uma sebesho nabo ukuthi hayi mina ke lapho I think ithemba belisekhona kodwa bese kunakho lokho ukuthi hey ngeke kusalaleka ngoba uma sebethe asilinde noma ingasikhatsini kungenzeka noma yini sekuyikho ukuhlala emkhulekweni. Hayi sahlala ke nasemkhulekweni because besikhuleka into engikhululile mhlambe nami yenza ukuthi uma ngimila ngibe nalamandla ukukhuleka ngingabi nenyembezi noma okunye ingoba sikhulekile naye and ngiunderstandile lento ukusondelana komuntu noNkulunkulu bengingayazi before ukuthi umuntu uma sezoshona ume nayo that grace period. Ngangihlezi ngizwa ukuthi kunale yanto grace period iperiod yomusa where usubona izinto thina esingayiboni noma usho izinto esingeke siqonde thina njengabantu because ube nokusho njengoba ngisho ukuthi bese kunakho ukungena amazulu einkulumeni zethu unga understand ukuthi okay is it
usefuna ukuthi ahambe noma kodwa ubone ukuthi hayi ngoba odokotela basambambile basamsiza sibe nalelo themba ukuthi hayi uzophila ngoba nawe uyayikhulumela and uyasibona sonke bonke abantu abangenayo ubasho ngamagama abe nezitori ayixoxa nabo sibe nalokho nje ukuthi hayi uzobuya bese kuba yikho ukuthi hayi kwase kufika isikhathi sokugcina okwenza ukuthi sifile nathi ukuthi hayi sikhululekile enhlizweni zethu. Ngangisaba-ke nokho uma sekumele ngitshela bomndeni ngoba asiyithathi ngendlela efanayo into. Kuzoba khona umuntu emndenini othi uyamtshela aquleke same time naye use-emergency same time or avukwe o-BP noshukela. Kodwa ngicabanga ukuthi emkhulekweni yethu naye uNkulunkulu wangenelela even emndenini ukuthi bonke ezikubuhlungu kunjalo babe nayo leyo nhliziyo yokwamukela ezokwenza ukuthi kungabi nesinye isifo esigulisa bonke kakhulu abanye abasele. Ngalawo mazwi nje singasho ukuthi thina njengomndeni siyamkhulula ukwenze konke. Angiboni ukuthi kukhona okunye bese ngakwenza ukusifundisa nokusisiza. Ngicabanga ukuthi ukwenze konke. Ingakho ngicabanga ukuthi the time ngimbona okugcina sengiyombona esephumule into yangishaye enhlizweni kwaba nalokho nje kumbuka ukuthi wow yazi ukwipeace indlela nje ayilele ngayo ethule ngayo ngimbukele eduze ingqondo yami nje ngimbuka ngasho ukuthi hayi uthule kodwa kunokuthula kulento engiyibona kuye. So ngalawo mazwi ngibonga bonke abakwazile ukuthi baduduze umndeni basisupport kulesikhathi lesi ebesinzima ebesibhekene naso kumalungiselelo nokuhamba isibhedlela. Ngiyathemba ukuthi inkosi iyonibusisa ngoba lokho enikwenzile akulula kwabanye abantu ukusiza bengabheke enzuzo bengabheke lutho, kodwa labo bantu abakwazi ukuthi benze umuntu womunye umndeni umfowabo noma kuukuthi akusiko okwegazi. I think abukho ubufowabo obudlula lobo obungasibo begazi nabo. Kuyinto engicabanga ukuthi iyafana noma nizalwe endaweni eyodwa noma nizalwa ndawonye, kodwa uma ninale yanto yokuthi umfowethu lo kufana nokuthi nje niyabegazi. So ngalawo mazwi ngibonga bonke abakwazile ukuthi basisupport kulesimo and nathi simkhulula ngokuthula. Nabo siyabacela ukuthi bakwamukele enhlizweni zabo ukuthi uyidlalile eyakhe indima ukulwile kulokuhle, ngakho aphumule ngokuthula. Sibonge kakhulu. Hello everyone, welcome back to SIHLOPHE'S FUNERAL. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, insizwa ke yakahlophe ibekiwe endaweni yayo yokugcina namhlanje endaweni ke yaseHarding. Lona ke bekhuluma unsindiso ke ungumshana wakhe uSihlophe. Ubechaza ke bakithi ukuthi ke kwenzekani ngesikhathi ke edlula emhlabeni na ukuthi ke wagula kanjani. Wachaza ukuthi ke into abanye bayithola ukuthi ke as much as ayikade ene high blood pressure kodwa ke enye into abayithola ukuthi ke wena ushukela and ushukela wakhe wawusuphezulu kakhulu. Kwase kuba nzima ukuthi ke angasizakala, kwase ukuthi ke sekukhamba kwakhe njengoba kuthiwa waphinde washawa futhi ke i-stroke. Engathi umndeni ungalala ngenxeba. Bye.